Bukele mawumusha kuleli khasi ngicela ushaya usubscribe uphinde ushaye bell notification khona iYouTube izowazisa ngaso sonke isikhathi masifaka ivideo entsha. Masibheka unjoko ngathi izinto zimhambela kahle ngoba siyathola ebhali lapha enkundleni yakhe yezokuxhumana ethi isifiso sakhe ukuba ibhiliyoni yokuqala kumaskandi. Ube esehleka waphinda wathi uzwa ukuthiwa kukhona abathi usethole imali ye-road accident fund. Ube seziphendulela wathi cha akayitholi ningajahi kusase-early kungathatha iminyaka emi-3 kuya eminyakeni ewu-4 ukuthi ayithole kodwa futhi akakayifuni nokuyifuna ningajahi. Kanti masibheka uMdumazi yena khona incwadi ayitholile ebivela ku-Facebook ebiqondene naye imtshela ngokuthi lo mculo wasiucula manje noma indlela yacula ngayo manje noma isitudio lesi akuso manje umculo wakhe awuzwakali. Kanti ube uMdumazi seziphendulela lapho azange yazibambe. Kanti uMdumazi bese eziphendulela yena wathi ngo-2018 waphenduka inhlekisa abantu behlekisa ngaye ukuthi uxolisile ebengenacala. Manje kodwa namhlanje sekukhona abathe akaxolise ngoba umculo wakhe abawuzwa. Ube eseqhubeka futhi wathi 2018 waqhubeka waphenduka inhlekisa abantu behlekisa ngaye namavukane ehlekisa ngaye uze wathi khona wayebhalile ku-Instagram wathi King's Profit bese ahlekisa ngaye. Ube eseqhubeka ethi akanandaba ukuthi abantu bathini abantu abamthanda abamthanda abanandaba nokuthi ukusiphi istudio. Kanti inkosi yamagcoka amana ethi bayaviva bonke abantu bathi cha bafuna ukuzobona ugeza sebegezile eJama Lifestyle ngezi-7 March 2021 lapho kuzobeke kushuthwa i-DVD yenkosi yamagcoka ngezi-7 March 2021. Kanti futhi uphinde wathembisa abantu ukuthi uzobe badlalela amanoni akhe yazo zonke ingoma zakhe kusukela kuma-CD yokuqala kuze kuzoba yimanje. Bese ecela abantu ukuthi abafike baphathe u-50 ogene esangweni kuzobe kukhona nabanye abaculi abazobe bezomeseka eshutha i-DVD yakhe inkosi yamagcoka. Kanti umfokamisa usethembisile ukuthi i-CD yama AK47 yeza lapho usuke engahambi yedwa usuyahamba noSonakala umfokaZondi. Uthembisile enkundleni yakhe yezokuxhumana ku-Facebook wathi i-CD iyeza very soon. Kanti kumlabalaba yena umfoka Khumalo obesefaka isixwayiso koza kwabo kulabo abazokhipha ngephasika bekhiphele ephasika. Uthe abaqinisa impela khona umfana eza naye ozoxosha kakhulu wabesethi akanifunzi uDoti ngoba nani niyazi ukuthi akazwani noDoti. Waphinda wabesethi #samkelo inkeshemba. Masibheka kwezemgqumeni sithola ukuthi uJezu elikhulu kade kuyibirthday yakhe kuleyo weekend esiphuma kuyona ngoba nakho siyabona bamfake imali kusiwa nekhekhe bamfunza ikhekhe ngathi bekukuhle impela. Kanti masibheka yena uduma kahle laphana ngathi be-celebrate i-birthday yakhe naye usuku lakhe lokuzalwa ngoba siyabona ubhalile naye enkundleni yakhe yezokuxhumana uthi they just hit me with surprise birthday sinosis Hlonipha Danki Mzobanzi. Sithemba ukuthi i-birthday yensizwa ihambe kahle lapha eJemiston. King Legend Entertainment, please subscribe.